Bafo njengoba singena lapha ngaphakathi sidibana nensizwa ehlukumezekile. Buke ihlukumezeke kakhulu. Ikhuluma ngodaba lomfowabo okubukeka ezogcina lahlekelwa umsebenzi ngenxa yezidakamizwa ayifaka kuzona. Nenhlanhla kanti kuzofika nawe. Ngikuza usukhuluma uyajula uzungena eindaweni nami bengakaze ngicabange ngicabanga ukuthi before nje sihlalo odabeni njengoba kungabantu abathe ngekubuyise mfowethu awuxoxela abantu lento ade uyixoxela lo mfowethu ukuze sonke sizoba aware nendaba yama stages nokuthi yini umuntu asebhekene nayo uma iqala idakamizwa. Angiqale ngokubingelela bonke abalandeli be podcast yakho mfowethu. Siphinde sibonge nokusithakasela ku part 1 ube yisasasa ngendlela eyisimanga. Kusawuyena uXolani uShabalala, recovering addict, God fearing man. Mfowethu indaba kaBhuti yangithinta ngoba ubuka isimo abanye abantu abaye bangasinaki. Uyabona usuku unehlo uma ukwazi ukubona ukuthi there's something wrong ngomuntu wakini. Abaningi bathuke ngoba naku sekulahleka izinto endlini kwayila bevula amehlo ukuthi ngathi khona into wrong. Umfowethu akahlali naye ubafu kodwa uyakwazi ukumbona ukuthi khona into eyinkinga. So indaba yama drugs ke mfethu it goes a long way. Okokuqala nje it's a spiritual warfare. So you umoya womkhathi iyimpi ekaSathane. Ngaye ngakusho lokho nasekuqaleni ukuthi one way or another mawusebenzisa ama drugs we agent kaSathane ngoba izinto zenzayo to support your habit azimnandi azizinhle. So ke ngoba even if singachaza nje igama elithi drugs lilodwa. Igama elithi drugs nje lilodwa professor likhuluma into eyisimanga. It's a devil's revenge upon God's servants. The word drugs nje ulibhale lehle devil's revenge upon God's servants. Into oqala nje iqala lapho. So ke ama drugs ke mfethu anama stages. Ama stages akhona awu4. I-stage sokuqala is to taste. Baningi abantu ba introducewe kuma drugs, abanye basa introduce namhlanje. That the first stage to taste. So omunye ke uyakagxume kona first stage. Athi this is not for me, yabo. Omunye uyakathi yashaya lento. Yabo. Omunye uyakwazi ukuphuma kuona first stage, abanye bayakwazi ukuthi baqhubeke. Then second stage occasionally use. Uthothi umuntu usebhema nje, mhlawumbe mayiholile. Mhlawumbe umuntu oyiholela ngesonto, yabo. Thola uthi hayi wa introduce kwitash wa taster ngabe rock ngoba ama drugs ayafana. Ngiyangitshela abantu leyo nto ngithi ama drugs ayafana ukuthi kusuke kunakeke lele lisenza singagezi. You understand? But ama drugs wonke ane effect efanayo. Wonke ama drugs ayawulimaza umqondo, wonke ama drugs ayawushaya umzimba. Ama drugs nje wonke mfethu ane effect efanayo. Umehluko ukuthi khona leli othima ulibhema uvuke ekseni uye emsebenzini kunganakeki lutho yabo leyo nto noma ulishana semsebenzini uthola abantu abakunakile but kube khona lo yedwa ozonothisa njengoba fo lo esikhuluma ngayo ukuthi ukwazile ukunothisa ukuthi akwazi ubumfethu ayikho into wrong ngaye wafuna waze wathola and manje is suspecting ukuthi usedlulele. Ngizobuya ke kuleyo okudlulela but ake ngiqale ngiqedela ama stages. Then ke u stage 2 occasionally use thothi umuntu useyibhemela mayiholile okanye mayihamba ovakashela umngani wakhe othize yabo. Abanye futhi bayakwazi ukuthi baphume ku occasionally use. Abanye futhi amathubo ukuthi aqhubekele phambili asuke emaningi ngoba kusho ukuthi uyayithanda lento njengoba esebenzisa ngezikhathi ezithize. Bese kuthi ke u stage 3 u depending. It's where usuku usudependele kwi drug ukuthi uphile noma ukuze ufunction like ngikulinganisele nje ngabafethu laba ababheme unga. Angeke ngibabize ngamaphara ngangalifundela gama ngoba mangathiwa siyalichaza nalo lilodwa iphara kuyena umuntu obheme unga but sobuye sibuye ke lokho. Abafethu laba ababhemayo ngikuchazele nje ngabo ukuze abe normal njengami nawe funeka athola i-morning fix. Ukuqaqa. Ingakho ukuqaqa kubizwa nge-morning fix ngoba
he needs to fix him or herself before akwazi ukuthi ingqondo igijime njengami nawe, even though phela engeke asafana nomuntu onormal ngamashi, kodwa ukuze abe active uba notice mabeshawo arroster. Yazi ukuthi ukhumbula umuntu eseyosithela lapho ukuthi yazi kube ngemphathisile lo muntu bezongipha noma 10 rand. Ingqondo ayifunction ngendlela ejwayele. Ngoba ihambo uyambona ukuthi udonsa ijoka lensimbi, yabona. But mekwaqaqa uba active. Ayithebona. So usuke sedependele kulona idrug. Naye ke lo thola ukuthi noma engayibhemi mhlawumbe uyishayela itshe irock noma uyishayela itashi cocaine mhlawumbe noma ngabe udla siphi isidakamizwa. Khona abantu abashaya utshwala uthola ukuthi uyanqanqazela ekseni usenedumbe mekwashaya ikhothi liphele nya. Yabo. So lo muntu usedependele kuleyo substance ukuthi impilo yakhe ifane neyami nawe singathinte lutho. You understand? So bese kuzothi ke i-stage sokugcina, the final stage, it's called i-rock bottom. I-rock bottom stage ke it whereby sesila emgaqweni ke manje. Awusafunwa ekhaya, awusafunwa nayikata usuthi mawuqhamuka ngisho inja yakini isho ukuluma. Yabo awusafunwa umuntu ekhaya ke manje asikho ngisho isihlobo esesifuna ukukuthatha sik accommodate ngoba makufike wena kuyaziwa ukuthi kufika imagician kuzonyamalala izinto la very fast, uyabo usukwazi ukuntshontsha ugadiwe. Uyayibona yona mina ngase ngi dangerous ngaleyo ndlela ukuthi wawuthi ungigadile sengihambile kodwa khona into ezosala ingekho. Yabo so akekho umuntu oyisafuna ngingena endlini. So ke i-rock bottom iqala kanjalo ke you are forced ukuthi uzohlala emgaqweni yetheku. Amacala akuxakile emalokishini nala ufika khona umuntu ethi uyakuzama ngokukunika ishelter uyona, uyabona yona. So sekufanele manje ugcina uphoqeleka ukuthi hambe ohlala emgaqweni. La emgaqweni kulula ukuthi sibalekele la eThekwini ngoba ungisho ngathiwa yakuyenzeka kubamba umuntu waselokishini but kancane ngoba indawo esihambayo abazihamba hambe kakhulu, yabo. Noma sikhona endaweni ezihanjwa abantu kakhulu uhlezi uvigilant, uhlezi ugadile, usheshe umbone usamdende uthi hayi angazi lo usheshe udle phansi ushintsha indlela, yabo. So mase ufike kwi-rock bottom ke ile stage ke engeke ngisibize mina nge-eye opener ekuyisona esivula umuntu amehlo ukuthi hayi enough is enough. I'm sick and tired of being sick and tired. Once you reach that stage, ingakho ke uma ufika ka rehabilitation kunale sisho sithi the first step to rehabilitation is to admit that you have a problem. Ungaka admit ukuthi wena ama drugs ayinkinga kuwena ukancane singakise rehab but sizobuyela kuleli vesi lika Shaka elithi ungalisi ihashe emfuleni kodwa ngekuliphuzisa amanzi ngenkani. Yayibona. Injalo nje. Wowufoke lama stages kukancane ukuthi baphuma kulawa u3 years but last one iwona owenza abafethi bafike la kwena bathi mina professor sengiyafuna ukuyeka ngisho uthi kade enikwa ama chances wa blow up. Ayiphela nefamily yakhathala wena. Ufikile wathi hey mama mina sengikhathele sakuthemba sakubuyisela endlini waphinde wantshontsha. Waphinde wabuya sakuthemba sakubuyisela endlini mhlambe sakuthengela imethadone sakisa irehab wahamba wabuya uright waphinde waqala phansi. Uthothi bengingakasuki kuyena ubekwenza ngoba efuna ukugain itrust yabazali. You understand? And I always pledge kubazali abanezingane ezuma drugs ukuthi uma esefikile kuwena wathi ufuna usizo phela nawe xhumana nezinhlangano eyisebenza ngabo labafethu. Uyabo sikhona mfethu nawe ukhona bakhona oDSD xhumana phela noma ina ama social worker nje azokwazi ukuthi ngempela akululeke to some of the things. Uyabona nje la eDennis Heli kunomfethu ebengimhambise noma wakhe ngiyaba refer kabafethu lapha since iRateam neDennis Heli we work in partnership. Sayina nje i-memorandum of agreement for 12 months. So siyakwazi ukurefer and mawufike nathi into yakhe iya speed up. So ngimhambise lo mfethu ngimtshela uma wakhe ngithi mina ngicela ukuthi umlandelele even ngisho ngathiwa uziyela yedwa but fonela i-social work uthola i-feedback kulona. Ungayezwa into ezoyitshelwa yena na phela uGuy walebele ehamba kumabuye besemsebenzini ke ukuthi uzihambela yedwa uthe esuka kwezinye ikhathi wagcina engayi yaqamba mangathi ube late transport ubonile usekuzoba late usezobuya ngesonto elizayo, yabo. Ngelanga wabuya wathi ayikuthiwe lapha useyitholile idate. Yes wayeseyitholile idate ukuthi uzohamba nini but usethi
kuthiwa kufuneka u350 we drug test. I drug test u35 abanga angithi masibatshela abazali siyazi ukuthi professor bonke abazali bayathanda ukuthi ingane zabo iphume kuma drugs akekho umzali ojabulela ukuthi ingane yami ihleli kuma drugs bonke bayathanda kodwa phela silalele masikutshela ukuthi khumana nalabo esukiye kubona ukuthi uqinisile in mayethi hayi ukuthi wena yonke into eshiwo uyena usuzokhipha imali umnike ngoba labantu bawosomakuthuba banamaqhinga amaningi uyabona leyo nto banamaqhinga amaningi khumbula phela lo muntu uyi-agent kaSathane uSathane onamaqhinga awekho amaqhinga angenawo yabo omunye uzofika kutshela ukuthi kuthiwe lapha kufuneka ukuthi ungithengele impahla ezintsha and we always advise ukuthi ungazithengi ingubo ezintsha ungakamboni nomuntu uzohlala ene rehab noma ngeke azahlala because what is happening lapha professor for example eNewlands i-rehab right iyasebenza kufuna emsebenzini uyabo but iNewlands isendaweni yabantu khona ikulula ngala ilokishi khona iEast khona iWest so zonke le ndawo yabo nje la ikulula emxhaso le lapha ekulula nje isurround isango la lapha yabo mose detox nje detox la uhlala khona ufika usashawa uarrest na umjondolo lapha na kwefence udayisa iwunga and ubheke ngala so umjebhulu uyambona ngene uphinde umbone ephuma engqondweni yakho kuqhubakalana hey usebhemile lo umuntu and uyazi na ukuthi yona into engakwenza ube right yabo so abafethu benze yani thatha le ngubo ezintsha ayigqoke phezulu kwezinye ngasikhathi kuphunywa kiwe ekitchen ancibilike yena vele uzobanjwa lapha ekitchen uyazi unesi ukuthi u12 mhlambe u15 mase sifika lapha ekitchen sekune plate eselisele lodwa lapha how khona ongekho wayibona khona bangekho abawu2 akahluphi lapha unesi thathana ukudla kwenu sishone ezantsi useyobiza iregister sekuyavela ukuthi umuzi mzimela akekho sekuyaziwa ngakusasa ekseni lo muntu showcase uyahamba so athiwa i-drug ubuye uliphethe ngabe ulubhemele ngaphandle because babona ukuthi awukho serious so abazali abasilalele masibatshela ukuthi masibatshela izinto engafuneka bazenze ebantwaneni ngoba uzolimala futhi ulimala okangempela don't trust too much ungathathi into oyitshelwa uyena uyifake ngempela ekhanda and uyikholwe zama ukuthola nakwabanye mawukuthi unayo indlela mphelezele ukuze uzokwazi ufike uyizwele wena ukuthi hayi la kuthiwe sibuya ngosuku lokuthi because i-application yase rehab abantu into okufaye bayazi it's not an overnight process baningi abantu bakwe waiting list so kahle it's 3 to 6 months waiting time i-waiting period nje yokungena e-rehab 3 to 6 months and e-rehab awukwazi ukuvuka ekseni ungixavune ngesandla ukuthi ngikise e-rehab wena ngaphandle kwama-organization lawa asebenza ngawo substance abuse yabo but nawo once yangenwa u-DSD uyayivala leyo nto umuntu kusuke sekufanele angene ngeprocess ethize ye-social worker we understand awuve ungene ngeke uvuke ekseni uthatha ingane yakho ukuthi ngikise eNewlands ungena nge-social uba no-referral wakho othi noma usubhedile kufonelwe yena uthi ayike usibani usenze ukuthi nokuthi ubanjwe ebhema weqile shulde etholakala nenkinga nize naza kasekho nathi kufonelwe nawe ke mzali because i-rehab funeka is protect ukuthi noma usubanjwa ngoba abantu balapha ngaphandle awubazi banjani mhlawumbe uzothi uyaqhamuka kanti kusanda kujontshwa ushawe ufe uyabo futhi izinto ezenzakalayo yeah so ke nje mfethu injalo nje indaba yama drugs ama stages nje ami kanjalo mhlawumbe umzali olalele ekhaya mangingambuzela kulama stages zonke ngoba siyawezwa iyiphi indlela mhlawumbe njengabazali esingakwazi ukusheshe sibone ngayo noma singathi umuntu masembamba ku stage 1 sikwazi ukuvika ukuthi angaqhubekeli kwamanye ama stages because sinokubona umuntu mhlawumbe seku stage 4 kungasekho ukuthi sizokwenza njani. Good question. Ake siqale la. Umntwana noma umuntu uma ese introduciwe kuma drugs ngisho ngamkhuzu siyake sibakhuze kakhulu professor umkhuze ngabe umkhuza ngomjolo ngabe umkhuza ngabangani abadla ama drugs but into enginotice kakhulu ngegenge le this generation i-influence kalula abangani because omunye uyakuthi mawuhleli naye ukukhuluma kanje mfethu ungaze umbelethe hiyaza hlikihla izandla ebhuti omdala ngiyakuzwa kodwa nje ukuthi uhamba ngazi ukuthi ubethi hayi uyanibhedela so
inkinga esibhekene nayo kakhulu leyo, but akubona bonke abantwana abanjalo, yabo. So siqale lana ukuthi uma identify kanjani umntwana mayise introduced kuma drugs. Okay, ku first stage vele ngeke wazi ngoba kade ungekho. But mase ku occasionally used to depending. Usuke esenothando lemali. Imali eseyifuna njalo more than indlela ade umnika ngayo. Let's say kade carry 10 rand esikoleni. Uyabona mase ukuthi njalo sezohleze nestory esidinga imali. Useqambela manga phela khumbula ukuthi when you do drugs you steal and you lie. You do what you have to do just to get high. Ayikho into engakuvimba. Yabona? Yeah. Ayikho into engakuvimba nje. Mase nje usu introduced kulento mfethu. Amanga kuba impilo yakho. So umbamba lapho ke mzalo ukuthi kufana nomuntu mayise relapsile. Uzombona ngazo lezi zinto. Enye into ke yesibili ke ozombamba ngayo ienga. Uzoba neenga especially ekseni. Uzokhahlela inja la egcekeni. Mayibuye emini use right sedlalisa nabashana. Usebhemini. But imnotice nje wena ukuthi ekseni njalo lo seyacasuka. Bese ke okwesithathu uzonokelwa amateko. Once wezwa amateke esenuka azi phela ayahambisa ama drugs prophet ayindaba kudla kunuka iteko lapha ukuthi usageza sihlangana naleyo ama drugs ayahambisa once waqala wa introduce empilweni ama drugs uwehla wenyuka nje ngoba phela kuyaphandwa mfethu la yabo kuyaphandwa mfethu ama drugs afuna imali mfethu ingako ugcina unengqondo kaWallet uhlezi ucabanga imali into eyicabangayo nje wena imali so ingakho noma uthi mawufika ema rehabs nenziswe lento ekuthiwa concentration because concentration yakhe isuke isi out wena nje into ohlezi iduma kuwena uhlezi ucabanga into eyodwa ukuthi okay angiphante uthi uhleli ubhema professor into ekuduma la how I'm gonna get my next fix uthi uhleli ubhema how I'm gonna get my next fix uthi uhleli ubhema ngabo 4 how I'm gonna get my sleeping fix because ubuthongo uyabuthenga ukuba normal uyakuthenga awulali lingekho idrug you tossed and turning ubusuku bonke uzumeke lo 5-10 minutes uphapha usushawe izibulo angiyazi le nto nje mfethu uyimoya kaSathane njengoba ngitshela webhuti liyashizibulo yabona nje mawulala ungabhemile yo kufanele noma use rehab first week nje to second week alisuke liqeda likushaya imini likushaya ebusuku ayithi emini la kulaleka khona ngoba ebusuku usuku kade ungale nakhona ulala labo 5-10 minutes 20 minutes yabo but ke ngeke ngithi mangivashela insizwa mina e-rehab especially lezi ezisuke zisa ku first week ngeke ngithi exercise gqilaza umzimba khathazi mawuthola ithuba celane konesi labandedelela ngaphandle eparking nidlala ibhola yabona idlala ibhola nje just ukuthi uyigqilazi yes umzimba ukavuma but zidonse khona uzokwazi ukuthi ebusuku uthi mawuqeda ukugeza ukhathala ulale yabo because the more uhleli ungenzi lutho the more ingqondo icabanga eminyango yabo because phela ema rehabs afana no Newlands Park Center uyenzelwa yonke into so an idle hands is a devil tools mawuhleli ungenzi lutho uSathane uzokusebenzisa akufani nako Napier Center or having of rest where ama duties nizenzela nini today you are assigned ukuthi uyo clean a main house tomorrow you are assigned ukuthi uyo clean ama toilet buye kube nesikhathi sengadi angithi that's how you train ingqondo yomuntu ngoba ngasikhathi ngiyibhizi la ngishaya igeja la angithi ngifocusile la njengoba ngifocusela la ingqondo automatically iyaqala icabanga into ezipositive vele sengiyazi ukuthi mangisuka la obvious ngiyoshaya amanzi mangiqeda ukushaya amanzi asesiyoshaya isapha okanye lunch yabo ingqondo yakho nje iyatraineka ngaleyo ndlela that's how you change mindset yomuntu osuke efuna ukuphuma ama drugs so umntwana ke uma esela ku occasionally used to depending stage uzombamba lapho ngokuthi uzothanda imali uzoba nocasa ekseni uthi uyambona emini use right uzoba nama mood swings angithi mhlawumbe enye into ebesingayitshela abantu ngoba abantu abaningi banalo mbuzo ukuthi what is a drug. A drug is it's any substance that alters the mind and the mood. Abanye bathi it's a mind and the mood altering substance. Cause ingqondo nama mood akubi into eyodwa cause ekseni phela ngasikhathi ungabhemile
uba nenhliziyo encane yabo so ugcina umudi ekseni kwenye imudi 9 uqaqo usoyabuya usuku kwenye imudi kade ungafuni ngisho iparish ekseni usoyabuya usudla u6 slice la usuthatha uhalf wonke wena wesinkwa ayithi yabo manje sekufanele unotice nawe mzali ukuthi sekukhona something wrong la yabo so iyona ndlela leyo ongakwazi ukuthi identify ngayo umntwana once usuzwa nje ukuthi hayi wesiphawa wasunokelwa amateku manje kwenze njani into ekade ingenzeki usehamba ngaphezulu kokuba kade ehamba ukhumene nabantu abaronke uyabo uzothi uyambona ngenanga umbone semnabo omunye umzali uthola mhlawumbe ukwayibona ingane yakhe ihamba nomfana wasibanimani owaziwayo ukuthi uhamba indlela ethe uyabo ingako izingane eziningi zigcwele ebugebengwini manje ngobani zithanda ukuthenga amateku kakhulu thenga amateku olovo sasikubiza kanjalo uthenga isikeleni uyabo uthanda ukulandela kanti le yampilo mfethu abantu abasha bazi ukuthi crime does not pay kushube kakhulu ke manje ezikandonga zikuthuma uphuthu nasejele amajele agcwele abasafuna imuntu ngoba vele inkantolo izokudedela ubuye uzosihlupha sebevele bakushaya nje straight sazi ukuthi minus one trouble emphakathini yabo so abazali babhekene nenkinga mfethu babhekene nengwadla kodwa ke uyakwazi ukuhlala phansi ukukhulume nomntanakho wenza okushiwo iBhayibheli ukuthi uyamsola umuntu ninobabili okokuqala uma ehlula usuzombizela ufakazi usumletha ke kuma social worker nakwamanye ama NGOs nama NPO asebenza ngo substance abuse uma ehlula ke lapho hayi ke lithi iBhayibheli ke uyakumisa kule ibandla mayehlule lapho kuyakumtreata njengomthelisi usu apply ke lapha iTough Love into ehlula abazali abaningi abanayo iTough Love bane soft love towards abantwana babo uyafika umbambe ngamawashing la usengijontshele uphaqa bami laba 700 ukhipha 700 uyakunika labo phaqa mhlawumbe ubathenge last year abaseyiveli awayisekho nakulo 700 mhlawumbe sekusela 150 yena ukhipha u700 uyakunika afika lo sengijontshele iplasma yami lapha okhokha kuze kube nini lengane uthi uyinika siphi isifundo ngale soft love uyinikeza yona okay mhlawumbe abazali kuthiwe kumele benze njani esimene esinjengaleso umuntu mfethu umlila ubasile miyeke umshisa ukuze ezofunda emaphutheni akhe ingane mayodlala ngekhandlela professor uyakushaya ngathi awuboni ngoba funeka izwe ukuthi liyashisa yabo leyo izothi mayi ngeke iphinde idlale ngekhandlela ngoba iyazi ukuthi liyashisa so nathi singabazali siyadinga ukuthi makufika abantu hayi ingane zami kodwa nje ningishiyela umphefumulo nje hamba khipha into zabantu kuba wena umtshela ukuthi khipha into zabantu otherwise uzofaka impela yabo thina sakhuliswa mfethu abazali ababenjalo sakhula kunabazali thina ababenjalo mfethu emalokishini mina ngikhulele eNanda sakhula nje kunobaba kwakwaziwa kahle ukuthi ubaba kaSibanibani nje mase kufika abantu bembambe ngama wayisho kahle ethi hambani naye angimthumanga mina mbani naye kodwa nje ningishiyela umphefumulo omunye athi ningitshele ngizolanda ithamba ayini manje ukusinika le message yokuthi kubhlungu kuyena yes kubhlungu ingane yakhe ibanjwe ngenduku usufika vele uyavuza la kodwa manje ufuna ukuthi ufunde ukuthi lento yenza ayirong uma izothi hayi miyekeni ingane zami imalini into zenu ngizoyikhokha uzophinda yontshontsha kwenye indawo knowing ukuthi mangibanje ubaba uzokhokha yabo this is what happening ngike kule generation yamanje uyabafethu nje mfethu mina engibaziyo abaze bathumela abantu emakubo yabo fike nje abantu beshunqa nje bemfuna bamshiye lapha nesibhemweni yabo bazomfuna la kubo nje vele bamshiye lapha esibhemweni maphela khona abafethu abasa clean yabo njoba sihleli sonke sibhema khona ababhemi ungakhona ababhemi Christian khona ababhemi rock yabo qalekiwe la athi uSibanibani hayi mina bafethu mangala phezulu ezeni fike nithi ngintshontshela ifoni olethi lizoyikhipha leyo mali yabo na impela futhi khanjwe kubuye nayo imali uyayibona kufike lapha nje phethwe induku nje ufunwa la uthule kungena ezindlini ke kuyabhekwe uyamfihla wemasazi kahle lo muntu semshiye lapha uzotatazela umzali awuthi ingane yami ningayibulali nayi imali yenu ibimali ndo phone ini isoft love iyababulala abantu leyo nto as a result nje omunye umfethu engengize ngimmention ngegama usengena erehab ka u5 mangaphosisi nokuboshwa ngaphezulu but akayiki ngoba uyazi ukuthi uma ifuna imali uyithola kalula uyazikhohlisela nje uma wakhe
Yabo. Yini uthatha ngokuthi uma wakho unalento yokuthi uyena kuphela umfana. Yabo. So abazali abaningi bazibulala bona ngale yonto. Yabo. Kuthi uthi einganeni zamantombazane into eshaya ingane zamantombazane kakhulu uyakuthola ukuthi ziyahlukunyezwa. Mhlawumbe lalo umalume okanye lalo stepfather mayithi iyakhuluma umzali athatha iside lalo ngoba nakuyena omnikazi wempuphu le ekhaya. Yabo. Thola ukuthi ingane igcina ithi 1+1. Yabo. Uyozinikela kuma drugs. Izama ukuvala le avoid. Izama ukuvala lesasikhala. Once intombazane mfethu yangena kuma drugs, ama stages entombazane aba u3. Ngoba intombazane ayiphandi phela ayibhekeza ayishaya izimoto ayenzi intombazane izogcina ivula imilenze ikwazi ukusupport iBT yayo. Yabo. Kunzima kakhulu nje mfethu ingane zamantombazane efaye zazi ukuthi ama drugs uzogcina uthengisa ngomzimba. Nakhona ungathengiseli ukuthola imali. Thengisela nje ukuthi ubheme. Yabo. Thothi uyambuka lo muntu okubhemisayo uyasho ukuthi lo muntu wayengekazi angibingelele ngisho ngibingelela ngezikhathi zami. Wayeyosaba nje ukuthi sawubona. Kodwa namhlanje ngoba kuma drugs uzokubhemisa nje ama capsule awu2 aqeda kubhekisele. Nanzi ingane zabafana sishumayela ivangeli lokuthi drugs are not good for anyone. Yabo. So nje mfethu to answer your question injalo nje indaba. Izona izinto abazali lezi kufuneka bazi avoid. Sesigudle impela kakhulu. Mfowethu abantu abathe buya lapha. Yes but Sobonile ama comments, bonile zonke izinto ngathi nawe ubuyifundela. Mfowethu yini ongafisa ukuyikhuluma nabantu futhi ongafisa ukuzibongela uthini kubantu mfowethu ngendlela abakhombisa uthando ngayo nokuthakasela into afike wasishiyela yona kuphathi 1 lapha. Angiqale ngibonge but angiqale ngokubonga ngoba noma ngikhuleka ngiyayiqale ngibonge before ngicele. Angiqale ngibonge kubalandeli beMPTV bonke nje ngokukhombisa ukuthakasela esasibalethele kona kuphathi 1. Ngiphinde futhi ngicacise ukuthi asiki story sasimake uphiwe I am a drug recovering addict since abanye bengakholwa. Even though usufakele izayithombe still abakholwa abantu ukuthi yabo. So I am a drug recovering addict. I'm 6 years clean manje. Kulo 6 years mfethu kuningi engingakubala but ke angifuni kube ngathi ngiyachoma kuningi engingakubala uNkulunkulu asengisize kukona. Khumbula ijourney yami inoNkulunkulu phakathi. So ngiyabonga kakhulu nje kubalandeli beMPTV ukusithakasela baqhubeke njalo balilandele ipage lakho mfethu iPodcast yakho bayibuke baqhubezele nakwabanye batshele nabanye because ngiyazi ukuthi baningi abangasizakala. Bese engingakusho kubo bonke abantu angingasho ukuthi abasha kubantu bonke nje mhlambe ngingathi empilweni udinga ukuphila nabantu ungaphiki nabo. Phila nabantu ngoba ukuphika nabantu mfethu sekwenza abantu abaningi basemajele, abantu abaningi badayisa imizimba, abantu abaningi bakuma drugs, abantu abaningi bakhubazekile, abantu abaningi baphelelwe imisebenzi, abantu abaningi bavele ezikweletini ngemikala ngesimo sokuthi bayaphika nabantu bangaphili nabo. Kanjani na? Ngakhula mina ethi ugogo ungabe usihalela isikhwama somuntu ngoba usazi phakathi sisinda kangakanani futhi sinani nokuthi usithole kanjani. Simply kunabo sisi abafune ukuphila impilo kaSine ebe umbali. Wafuna ukuphila impilo kaGugu ebe uSileya. Wangazi ukuthi uGugu lapha lama weave nama lentuza wafakayo uwathola kanjani. Lama iPhone uGugu unayo yini amandla okuthola iPhone. Abazali baGugu basebenzaphi? Owami umzali wenzani? Yabo izo zonke izinto ekufuneka siyibheke ukuze sikwazi ukuthi sizamukele. Ngeke ngithi mina uma ngimotivate intsha acceptance is a skill. You need to apply that skill. Zamukele ukuthi mina ngizalwa lapha sihlala ku2 room lapha ekhaya
ngilala phansi ngeke ngiphike nengane kathisha ngeke ngiphike nengane kanesi ngeke ngiphike nengane kammeli ngeke ngiphike nengane kadokotela. Yes singazwana ngoba sifunda esikoleni esisodwa nakhona ukuthi ufunda nengane yomuntu ophezulu bonke uma wakho ukuthi she or he is trying mangabe ubaba okanye bahlangene bayakuzama ukuthi uthole imfundo engcono. So ke njengoba bekuzamela ukuthi uthole le mfundo engcono khona into abayibhekile ngayo because professor kubhlungu ukufika esikoleni ubona ingane ephuma kuthura umodaka iphika nezingane ezihlala eStates. Ubona ingane eyazi kahle ukuthi mangiphuma la ngizofika mina amabhodo ngiwafanisa ukuthi anako ukudla noma wanako yini iphika nomuntu ozovula ifridge ave yasuthi. Wayibona yona uthatha uyikhohliwe ipurpose ukuthi njengoba ngila ekhaya babheke mina. So engingakusho nje ukuthi sabantu asifundisa ukuthi sizamukele because nami uma ngingabheka emuva kwaba khona ukungazamukeli ukuze ngize ngiend up ngikule mpilo yama drugs for more than a decade. 11 years mina ngikuma drugs 11 years nje ogcwele cause la kwi recovery mangathiwa nje relapse manje njengoba ngina 6 years u6 years wami uyafa. Angeke ngisho ukuthi hayi ngapha ema 5 years ngabuye ngama 6 years u11 years nje lowo ngikuma drugs. Uyabo isebenza kanjalo lento. Uyabo so nami ngiyayibuka ukuthi okay kushuthi khona la engaba khona nokungazamukeli mina ukuthi okay imina lo ngikule situation because even my social worker used to tell me one thing ukuthi there were other options ongabheka kuona not ukuthi you had no choice because mina ngangikhula ngiyitshela lokho ukuthi I had no choice but to take drugs. Yabo lathi social worker ayemaningi ama option ongabheka kuona ukuthi awuzange ubheke wena kuona wawungavuka uyoshaya umgaqo wawungenza noma yini wawungafuna abantu ozokhuluma nabo pastors and everything. Okay ngalesa sikhathi bingahandi kakhulu lento yokuthi ukwazi ukukhuluma nomuntu ongamazi khulume naye inkinga zakho but ngiyaye ngisho ukuthi ngoba no choice is a choice. Yabona mina ngikhule ngithi I had no choice but umamtholo wangitshela ukuthi no choice is a choice. Ukuthi wena ubona that was your choice ukuthi I have no choice. So abantu abayifundisa ukuzamukela but prof examukeleni kwabo baphila impilo uNkulunkulu ngesilinganiso umuntu ambekele sona. Understand? And abazali bangayeki ukukhulekela abantwana. Abazali bangayeki ukukhulekela izwe, bangayeki ukukhulekela ihlabathi, bangayeki ukukhulekela impi yama drugs because masibuka mfowethu idumbe seyiphume ngama drugs. Kulaba beside lokudayisa nakulaba beside lokuyisebenzisa. Idumbe seyiphumile mfowethu ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga sibe nomkhuleko nje wokukhulekela bonke abasala empini yama drugs. Invite all the families who lost their children kulempi yama drugs and sibe nomkhuleko. And abanye abakaze bayincwaba ngisho ingane zabo. Yes, some of them abanje mina ngisase emgaqweni sasibabona abazali bethu befika mfethu behlaba enyuka. Manje khona umndeni wangidabukisa kakhulu ngisazi uba igama lalomfana it was Colin or something owabulawa lapha eMaskandi salapha ngase Eastern Cape range. Ngazi watshontsha idrug amabonga emthemba kakhulu wagcina esekwazi ukumthuma uthi ayo collect engathi waqiye endleleni. Lo mfana bamthatha bomvalela phansi kwamanye amathanele lapha babemrape bemncisha ukudla uArosta engabhenyiswa wagcina eshona mabebotha useshonile because bayiwe bamshaye engathi bamgoqa ngomatras. Bamfaka khona udaka olubishayo lapha. So nje abazali bakhe babefika mfethu ngoba kwake kwafika abantu abafike badubula lapha. Kwasolakala ukuthi abazali balabo bafana babethume labo bantu abafike nje imoto ezimnyama ezusu ezafike zama lapha emgaqweni zadedela inhlamvu. Ngaleyo ngathi akushonanga umuntu balimala nje kuphela zadedela inhlamvu kwaphuza ngangingekho ke thina sasisayophanda sabuya nje sekugcwele ama ambulance uyabo. But baningi abantu mfethu abangabangcwabanga abantu babo. Abanye abazi nanokuthi kunabantu abazi ukuthi siyombona engena. Abazi ukuthi usadlula emhlabeni professor. And into ebhlungu makushona iphara mfethu. Lana emgaqweni asazani ngamagama nezibongo. Sazana ngalamagama esibizana ngawo la. Ulokishi kuwo umudezi. Umudezi konke umuntu yabo. Magolide, ubizwa kanjalo ngempela. Yeah, untshebe yabo. Ubizwa ngale yonto nje mfethu.
Uthothi umuntu uselele lapha sekuthiwa amagama akhe u-accuse bengihamba naye kanje sengiqala nginwaya ikhanda. Kona ngiyazi ukuthi wasentuzuma kubi nentuzuma angazi. Ngoba most of the times masihleli ngibuyela kulento yokuthi sithi sihleli sibhema suke sicabanga ukuthi soyithola kanjani next weeks. Kunokuthi sikhuluma izinto ezipositive sizokhuluma sesi-strategize ukuthi masisuka la siyokala phaphi mangabe siyakalapha mawuthi siyobamba inkunzi siyoba sharp manje ngokhiye masisuka la uyabo leyo makuphela le mali siyoshaya umbilo makuphela le mali ake siyobabona ngala emngeni yabo. So uthola ukuthi izinto ekufanele ngabe neyixoxa nezixoxo yabo leyo. So nje engingakusho mfethu lo ukuthi mhlambe nabo abafundisi professor siyabadinga abafundisi abayisondeze message nje le engingayisho ebheke kubona. Abafundisi ababiziwe nje mfethu ngecebo likaNkulunkulu abayisondeze. This is a spiritual warfare. Kubhlungu ukubona abaholi bakamoya begoqa izandla bemele kude. Ngeke ngakhuluma ku-part 1 wethu ukuthi I think kudingeka ukuthi sike sibe ne-program where sizo educate abafundisi ngo substance abuse. Ukuthi what is addiction? How does it work? Yabo lento yokuthi mfethu angisho ukuthi we are not believing in Christ. But lento ukuthi umuntu ufike naye ufike nje mfethu umuntu asho kubelula nje ukuthi hayi ambohlala ekhaya nje ungabhemi uzitshele nje akazi lo muntu is never been there. Awukazi ukuve usuku lo muntu njobe la emgaqweni uhlule ekhaya uthi akahamba ohlala isonto lonke engabhemi azitshele kuphi la emgaqweni awukwazi ukuhlala unemethadone uyayiphuza uze ukuthi awuqalekile but ingqondo izokutshela ukuthi uqalekile ungaqalekanga uyabo uhamba obhema ukade uphuza imethadone yabo. So we need abafundisi siyabadinga abantu professor mhlambe enye izinto ebengifisa ukuthi ngoba I believe mina ukuthi uNkulunkulu yonke into mfethu uma ihlanganisa abantu bahlanganisa ngepurpose ethize. Ngicabanga ukuthi into eseqhulwini manje ngifuna ukuyihlela ngifisa ukuhambela idleke professor uma ngizoyeka ama drugs ngamcela uNkulunkulu ngathi uma engiphumelelisa ngizakumkhonza right ngizomemezela indaba zo mbuso namandla akhe. So ukumemezela amandla kaNkulunkulu I believe ukuthi mina ministry yami it lies with abafowethu. Lithi iBhayibheli Petro uma usuphendukile qinisa abafowenu. We understand. So akusizi ukuthi mina ngiyoshaya ithomoyi lapha sigqoka amasudi nothayi kube mnandi sishake izandla as if yonke into right ngibe ngazi ukuthi kunabafethu ngezwi lami abangabona ukuthi nami ngingakwazi ukwenza. Ngiyibona yonto. Siyoshumayela nje mfethu i-recovery ukuthi i-recovery it's possible, all things are possible with God. Siyoshumayela nje mfethu indaba zethembe kubafethu abafethu ababhayitha. Ngangitshela omunye umfundisi ngithi mina laba bantu uma ufike uzokwenza something bajabula kabi ngoba babona ukuthi awukani nathi khona abantu abasasikhathalele ethi nje what if lapha sisifike besiphuca amafoni ethu ngithi mina lutho akudingi ukuthi uzubiza amaphoyisa lapha ama-social worker ayangena nje komaskandi igengi iyangena lapha mawuzophaka uzokwenzana awukazi uzokuthiwa ngoba ungashawa yibona laba abadayisayo ukuthi usithatha kanjani uzophuca labantu izinto labebelethu usibelethele wena usizo ayithi phela le genge edayisayo amabongo abafuni into ezobalethela amaphoyisa lapha yabo. So awukwazi ukuthi umuntu ubezoshumayela lapha noma ubelethe iprogram ethize ubanjiwe inkunzi akaze kwenzeke akaze mfethu akaze ungabuza noma iliphi iphara yabo. So ngiyafisa mina ukuthi sihambele indawo einabafowethu but ke ngisazoke ngihlele mfethu kodwa ngiyafisa ukuthi ekuhleleni kwethu iMPTV ikwazi ukuthi i-broadcast lawo ma services. Yes. No kuzomela sizame sibone sihlele ukuze kufezeke isifiso sakho okungenzeka nanokuthi ngoba waqaliswa khona yingoba kwakumele uyofunda ukuze uzobuyela khona. That's what I believe. Yes. That's what I believe. Yazi besikade sikhulume indaba yokuthi sizokhuluma ngazo zonke inhlobo zama addictions. Ibuye ngeyona ipurpose yohlelo lethu namhlanje. Kodwa inkonzo kaMoya iyazilawula. Inkonzo kaMoya iyazilawula but isive iyazithatha yazibeka kwenye indawo. Yeah. But mhlambe
masingaqala ngemibuzo nje ethize abantu abanayo. Owokuqala what is rehabilitation? How does it work? What is addiction? And how does it work? Imibuzo le yabantu abanayo. Siqale la. Rehabilitation, I believe it's a lifestyle that one who is in active addiction should adapt to. Rehabilitation, it's not about quitting drugs. It's about changing your lifestyle as a whole. Because abafethu abaningi bashawa yini, they go to rehabilitation centers to quit drugs. You understand? I mean, ngiyoyeka ama-drugs. Ngisazoqhubeka mina ngibongele ketshana. Yabo? I mean, ngisazoqhubeka ngokhe leya walk. No, that not how it work. Uma ufika lapha e-rehab, kunento ofundiswa yona nje. Into yokuqala uma uyi-recovering chain okufuneka uyenze. Into yokuqala ukuthi ushintshe ama-3Ps, kunalezi zinto ezibizwa ngama-3Ps. You need to change your 3Ps. People, play things, places. You need to change lezo zinto. Ngoba i-lifestyle entsha le, you need to find new ways of living. Kade ngiphanta la ngivuka ekseni ngibamba inkunzi ngigqekeza ngenzana ngithi bengiphila kanjani. Now I need to adapt to a new lifestyle. Ngithola indlela ezintsha zokuphila. Indlela ebengigqoka ngayo angisezugqoka ngayo. Ayikho into engisazoyenza manje ezongikhumbuza izolo. Ngeke nje mina professor uhlangane nami ngibeke ibhluke la kuveza itrunk ugabagaba because I'm not that person anymore. Uyayibona? Ngeke uhlangane nami nje eThekwini ngihambe ngiyicica amehlo nje nezimbili ngoba I'm not that person anymore. Yes I was. Ngeke nje manje ngumuntu manje ngiphile saka ngine pride kabi. Ngisho into elalila ngidle ngivuka ngiyigoqe ngifake lapha emgomeni. For example mhlawumbe ngithenge ishwama ngayidla uhalf. Angisayidle ngathi sasengithatha ngoba senginaleyo nto ukuthi ngumuntu phela manje. Yabo. Ngumuntu manje uNkulunkulu wasebenza. Namanje usasemsebenzini ngiyambona empilweni yami yabona. So i-rehabilitation it's a lifestyle ekufuneka umuntu ophuma kwi-active addiction ayiphile. I-rehabilitation it's a lifestyle profess because i-recovery it's how we live that lifestyle. Kodwa abafethu abaningi into bayitshela baya lapha bethi bayoyeka ama-drugs. Mabeyoyeka ama-drugs uzoqhubeka yena utsotsi uzoqhubeka shaya inombolo bafethu ngeke size siphikisane ayikaze yasiza umuntu uyalazi wena 26 elinomuzi elinemoto khona igunya kuze kuthiwe hey umuzi wegunya isitezi segunya lesi sikhona ngoba uma ukuthi lelo gunya linalowo muzi la yeke inombolo laqala laphila impilo eqondile lathola umfazi lathola umsebenzi lasebenza la right ngoba mfethu behind any successful man there's a woman singakukhohlwa lokho sebengabhamba nje but abantu besifazane likhulu iqhaza abadlala empilweni zethu yabo so angikho ke lapho but wawalibona wena kuthiwa na umuzi wegunya lase 28 lapho imfanelo nazi umuzi weimfanelo zeimfanelo lapho khohlwa imfanelo mfethu sihlangana nazo la yabo leyo so yes correct ndote mfethu hawo sushayisila we gate vela phela egateini sekufuneka uhambe umnika imali kade uphanda la ihlezi yena la eMaskandi phela imfanelo isebenza kanjalo mfethu sisebenza emasocial yabo ulinda amasosha yena uthi abuya azokhuphula sisemnyango la it's a new lifestyle. Yeah, you need to adapt to your new lifestyle ushintsha yonke lona mina ngayitshela mina ngilona 26 ngangi 26 yabo ngiyakutshela nje anginankinga ngisho ngathiwa usasihlala nawe sectionini tsaw correct ndote mfethu ngithi awosha uziyagcwala iyafakazelana kodwa ndote mfethu angisayona leyo nto angithi angikuphoxi ngikutshela kahle in a polite way a win-win situation ngabe khona olimalayo yabo ayikho leyo nto uthi akuphunya mfethu kahle kahle professor mhlawumbe mangakuvezela kancane engathi bazofuna no part 3 abantu ngiyayisola lento uma ngakuvezela kancane Yeah. inombolo yonke from A up to Z inombolo yonke it's a myth yonke le nto iexista ngolayini wokusabela ayisho ngithola
yonke into ngolayini okusabela ayikho into ephathekayo. Uyayizwa leyo nto? Makuthiwa ibhilidi khulunywa ngomuntu. Yabo? Siyakuthatha lapha eSkyBed. Shayisa unyaka wokuqala. Siyabadonsa abantu esibabonayo nansi ukuthi bangasebenza, yabo? Okay, mawuthi ke ungena lapha egateini. Lapha egateini usungakabi isisebenzi kahle kahle. Suke sisafuna ngawe sisakubamba ukuthi yabo ungasebenza yini. Uyayizwa leyo. So mawungena lapha indabuko ngadabukezwe nabantu bababa sahlukose inombolo zayidala engangayiphamiseli ngamasha ngafundela ngimashela ngifundela eyishanga umsebenzi ngafotshela indlela ezintathu embithazo ayisitshela ufafe esithathu engikhanyela ekwesoposa ngamasha ngayo ngafotshela ibhilidi elimhlophe. Wabona umuntu ngokwenombolo wabona indoda eyibhema ibhilidi elimhlophe lalubkhazikhazi walifotshela wabona indoda wena eyibhema imisa u6. Angithi ayikho into existayo lapha. So njengoba kuthiwa likho igate lokuphuma. Uphuma ngoshemula. Ngolayini okusabela, yabo. Lamabhuzi lawe esithi wena indoda eyisosho wambilikijisile ano2 no6 osabela isimash mawumash akusali 2 no6 ungahamba uyoshona le sahluko sokusabela. Uyayibona yona. So yonke le yanto yonke into ekuthiwa ikhona ngoba iyakhulunywa. Hayi ngoba naku ukuthi into ngoba ngisho ungena ejele ufica imbhedi ikhandiwe nje sebuilding lapha ise Springs SkyBed umhlanga la iseyintabeni na uyabona kodwa into eyodwa hlukanisa imbhedi nje mawufika lapha ebuilding wena uyisosha uyafola la uyabona leyo nto naku sihleli la sizimfanelo uyabona. So ngoba usuwathatha uNkulunkulu washintsha lifestyle waba omunye umuntu mangenzeka ngoba kuthiwa lembula ingubo lingene iqala. Yes. Uboshwe uyongena uthatha isihlalo sakho noma uyohamba uye eSkyBed. Mfethu ngangikhuluma iqiniso. Ngiyongena nje ngeinsizweni koshaya ingoma. Oh ikhona leyo. Khona phela insizwa lapha mfethu phela ejele manje khona isection isection nesection ihluka kabili. Nesection like S2 uneyisebenzi kunabantu abangaphakamisi. C3 C1 to C2 section 1 to 6 isebenzi ngala 7 to 12 abantu abangaphakamisi. But ngagcina S2 kuyise-C2 la i1 to 6 number 1 to 6 isebenzi 7 to 12 kushawa ingoma kuyasontwa amaNazaretha abasindisiwe abapostoli yonke leyo nto yabo. And laphana kufica kuthiwa kunenduna yezinsizwa. Kunenduna ke la endlini ukubiza ubekwe la naye induna umfokabani lo. Okay. Lalela ke mfokakhehla la imithetho it must bem uyabhema. Angiyabhema ubhemele etoilet awubhemela ugwayi la. Kuyahlonishwa inhlamba sithuke. Yabo unikezwe imithetho yakhona. Hlale nje kahle akho umuntu ozozwa kuthiwa kade sekufuna ngento ecijile. Uyabo. Nje kuhlelwe nje kuhlelwe isikhaya kuphilwa isikhaya uzikhonzela le kuyaziwa ukuthi abasindisiwe mabe sebenkonzweni yabo ubaba ushaya ukhiye baphume bayozikhonzela amaNazaretha nesikhathi sawo amapostoli kanjalo amaSulumane yabo kuyahlonishwana nje ayikho lento yokugcwekana. Uyabo so sengingaya lapho mfowethu. But ke now ukumbuzo wesibili, what is addiction and how does it work? I-addiction it's a disease. It's a disease that lives in the mind. Liphila la. Likho emzimbeni, lila engqondweni. You can quit drugs but you cannot cure addiction disease. So enye izinto abantu ekufanele bayazi ukuthi ama drugs uyawayeka kodwa i-addiction disease ngeke uzokwazi ukuyilapha. Ngaye ngayichaza kancane ekuqaleni ukuthi iyazishintshela yona. Kwabanye ishintshele esontweni abe addicted to a church, omunye abe addicted to girls, omunye abe sex addict, omunye angeke ngisho utshwala nophilisi usukusubstituteile lapho. Mina ngikhuluma umuntu ozoyeka nje complete kuba ukuthi use addicted kulezi ezinye izinto. Yabo because there are good and bad addictions. But ke phinde kuthiwe too much of anything is not good. Yabo. So
khona abafethu uthola ukuthi use-addicted njalo asishaya isinqa nje akuvuma lalento yabo vele ziyayizela phela use-clean manje yabo angeke ikukhohlise mfethu uyabona nawe ukuthi ayikho intombazane mfethu ongathi uyayimisa ingane yabo usu-right phela manje awusaglow usune-glorious yasezulwini uyabona so uthola ukuthi umuntu i-addiction yakhe isiphumela emantombazaneni omunye usekhonza engazi ukuthi ingqondo ayisekho yabo omunye uthola ukuthi i-adaptele ekudleni yabo udla too much akuvuma ahlale engahlafuni yabo uthola omunye engathi angahleze phethe into ephuzwayo nje that's how addiction works iyayishintshela yona kuba kuwena uthi uyidirectselaphi yayibona yona mina nje addiction yami nje njengamanje ngisho ngithi ibest kakhulu ekusebenzeni I spend more time ngisebenza yabo and njengoba ngangishilo nasekuqaleni ukuthi kunezinto ezinhle ophuma nazo lapha kule empilo yobumnyama njengokuthi njengokudayisa aphuma nakho mina lapha iskill njengasithola lapha esami njengekuzungibangisa sona engaphuma naso lapha because le empilo yangifundisa ukudayisa into engekho uyithenge ubone kusasa ukuthi hayi lo muntu bengidayisela ingulube isesakini ngikudayisele khona ususho njalo uthi hayi ngeke ngiyithenge ingulube isesakini mina ngithi asikhulumi ngengulube la ikhona ifoni ndoda kodwa manje ibanjiwe lapha tetela u3 clipper ngoyiqaqa wena uzobuya ungibambisa u5 usuyobuya ungibone ngani yabona yona thathe lo 3 clipper well besikwazi ukudayisa into engekho dayisela inhlabathi engathi ucement layishe bobo plastic omnyama ungawuvuli bazowubona abantu ubone ekhaya udusivule ekhaya inhlabathi simenda ukho desaka lithungiwe yabo besikwazi ukuxosha into siyikalaphi into uyiwash uyiclean hambo idayisa umfana wayedayisa ama-20 angekho yeah uyisile futhi i20 ngempela athi mayibuka umuntu ngempela omunye uthatha udayisa ama-airtime awasebenzi uthatha lawa sevuliwe wahlanganise kahle le nto bethe idemon leya demon yanto professor mfethu khona le poem engangisho ukuthi ayibhalwe intombazane eyikade iboshelwe wona ama drug charges ishaw arosta yona ke yayispike enye into eyingozi futhi day spiking ngiyambonga uNkulunkulu because angiyifunanga le yanto iqhamuka nje ingozi le yanto mase uspike mfethu kancane uthi uphume kuma drugs ufela khona because uma uspike umthambo ujova kabili kathathu collapse so ugcina ungasenamthambo ugcina usufuna la ngaphansi yabo thothi sebejova mfethu la kwi private part thothi abanye sebeucinga la ngaphansi so lapho one mistake it's either uyafa ufuhla ngothi okanye umile ilampu lapho kwenzeka into eziningi yabo because iheroin iyashisa mfethu and the heroin is a powerful substance it's numb each and every organ emzimbeni womuntu ingakho ngeCovid singafanga nje because ngisho ama neurotransmitter ekufanele asende messages from brain to your body aye drugged aye goofed engakwazi ukusebenza not ukuthi asigule each and every virus disease bacteria ingena iziyophuma ngale without your body noticing ukuthi uyagula angithi these messages lama neurotransmitter kufanele asende ama messages from your brain to your body awasebenzi aqhunyiwe so awakwazi ukuthi ngaphela uma manje mawungezwe professor idolo ayithi same time umzimba utshela ingqondo ukuthi eyinali idolo ingqondo then iya react yabo ibuyisela emzimbeni ukuthi ayithola ibuprofen angithi ibuyisela leyo nto usuyathatha ulula isandla phela nje ubulula isandla usuyothatha ukhipha imali uyothenga ama ibuprofen lapha sekusebenza lo okuyena odrivayo uyabo so uma ubhemi ungake leyo nto isuka igoof yonke ayenza imisebenzi the only thing eshaya amaphari TB nakhona ivela isi MDR noma XCR lapho isizomqumba phansi ngeke asabuye kancane uthola iphari libuya kwi-TB kukancane professor kuyimvela kancane njengonodolo wesilisa kukancane mfethu kukancane iyabashaya nje mfethu uze kuthiwa umuntu useshonile
ngoba iyona into ekuzikwazi ukubanqoba leyo ngoba isuke lento isikhule yakhula yazi yenza idamage eningi ngaphakathi ngoba each and every time you feel a pain in your mind u-arrest and ke the power of mind mowabhema uzoba right yabo lawo manje mangafika ingane la ithe ngiphethwe ikhanda baba ukhipha usweet uthi idlala usweet lizophela because ithathe lento itshele yona apply engqondweni that's how the power of mind works so naye usuke itshelile ukuthi ayi u-arrest kanti umuntu ushawa ama-ulcer ayidalela azabhoboza amathumbu athi mayefike rehab noma ejele 3-4 days engalisebenzisi drugs aqala bodla igazi uthi uyeza ushonini okanye alitoilet yini la umzimba usuqala phela ukuthi usuyifunctionela wona ngaphandle kwe-drug sekuyaqala ke sekuyavela ukuthi hayi kuno internal issue la obungaziwa ingakho naseNewlands bagcina bekuyeka ukudetoxa because igenge yayifika ishone uthola bekuno underlying issue nje obucashila into mawenza medical report lapho udokotela noma unesi uyakubuza izifo ezake zakuphatha vele wena u-arrest ubuzwa lapha ngoba kuyaziwa vele into ekuphathayo uthothi bekunezinye izifo obungazazi wena obulebele uyitshethe u-arrest kwabuhlungu isifuba u-arrest kwabuhlungu isisu u-arrest amalungu omzimba u-arrest kwabuhlungu iqolo u-arrest kanti umuntu useshawa i-TB ye-spinal cord yena njalo mayivuka athi u-arrest usungihlele eqolo hayi yabo uyagula lo muntu kodwa mekwabhema iyaphela lento yikho amanye amaphilisi ne-heroin esiwasebenzisayo yes phela i-heroin mfethu ngoba nayo i-methadone it's a heroin formed medicine i-methadone is not for opioids kuphela umuntu nje for example nje iqolo thothi uphethwe iqolo ushaya ispoon se-methadone liphela same time because iqolo it's one of the symptoms yama opioid drugs withdrawals yabo so ke i-addiction ke mfethu i-disease ke professor engalapheki esi-maintainer njengo-HIV u-HIV siyawu-maintainer by taking 1 tablet per day angithi u-addiction ke addiction disease so maintainer kanjani na by abstaining to any kind of a drug asithinti lutho asithinti ngisho into eyimvubelo ufuna kubalekelane nayo ngoba wena once wafaka something ezodakwa imizwa emzimbeni yakho it's like uvulele wamnyango ubuso uvalile njengoba uvulile ke sekungena whatever yabo uma nje mfethu uyi-recovering addict kunama substance osawasebenzisa you are not recovering yet ugwayi nje makuthi usabhema ugwayi you are recovering addict kodwa usabhema ugwayi azi ukuthi umnyanga uvalanga usathana usafakile unyawo olulodwa ujemile kanje unyawo anytime soon uzongena that will be your downfall yabo so abafethu mina mfethu ngiyayihambela nendawo ezinabafethu abalulamayo ngoba ngisuke ngifisa ukuthi ngibaxoxele ukuthi this is a everyday struggle. We are recovering addicts and we take it once a day, one at a time. One day at a time. Anginendaba nekusasa. Mina ngifocus la. Inamhlanje uthi namhlanje I need to live my life ngingathinti lutho ngingaphazanyiswa yilutho kwi-journey yami. Yebo. So that's how addiction works. No mfowethu isidla amaningi esakeni mfowethu ayi bazokufuna futhi abalandeli ngiyabona mina. Ayi ngoba ihlezi inoju zinoshukela ngempela. Sifunda olukhulu ngempela mawukade lapha. Mhlawumbe nje ukusilandisa kabanzi ke manje ngendaba yomsebenzi wakho nanokuthi phela manje abantu baningi sebeyangifonela abantu bacela hawu ngizwethu unamaphinifa awungiphi number yakhe ngicathu wayithola i-call yalabo bantu laba. Ya khona abantu abake bangithinta even though ke bengavezanga ukuthi babeyithathe kuwena inamba but bavela as abantu abangibone kwi-podcast. Yeah, ngicabanga ukuthi kwakuyibona. No mfowethu awukhulume nabantu nje ngomsebenzi wakho usidayisa mfoka baba. Okay, I'm a founder of Mshengu Fashion. Mshengu Fashion ke we do all kind of designs from pinafores, traditional attire, being overalls, umswenko, traditional dress,
yonke into i-customer eliyifunayo liyayithola eMshengu Fashion. Even ngisho ngathiwa ngaphandle phela kwalama design o Hellberry lapho umuntu angangisendela ingubo enekhowa la ngiyana yabo but nje whatever design umuntu ayidingayo eMshengu Fashion siyamenzela. uMshengu Fashion we are based at Mansell Road, shop number B7, khona la eThekwini. But ke I do deliver around the country using uPep, Aramex, Courier Guy, ama-taxi, especially more like KZN. Ama-taxi ayasebenzisa kalula wona right because aw overnight, aw same day njalo. Bese kuthi Courier Guy you overnight, while uPep it takes 3 to 5 days, 7 to 9 days. It depends ukuthi customer lifake kanjani. And i-courier fee it charges to a customer. So ke kuma Phinifa sinawo ama special prices nama stock prices. Kunama prices esiwabiza ngama stock prices for laba abafuna ukuqala ukudayisa noma laba abadayisayo. I do supply. Kuba buhlungu ukubona ukuthi usupportwa ama China, ama Pakistan. Into efake ngabe ibrand yase South Africa. Phinifa it's a South African brand. But kudla ama Pakistan kudla ama China ngalo. That the fact baba. Kudla abantu bokufika ngalo. Abantu bengabathe abafuni ukujoyina ama business, abafuni ukuqala ukudayisa. Bafethu, profit is better than a salary, professor. A profit it comes every day while a salary comes at certain time. Uyayibona. Awusho inombolo yakho Sizwe? Inamba yami ke u073 569 2456 eka WhatsApp leyo. Yeah, 073 569 2456 eka WhatsApp leyo. Bese kuthi u060 481 0707 eyama calls. 060 481 0707 for calls only. Ka TikTok @Xolani Mshengu, ka Facebook sina i-business page Mshengu Fashion, nakhona ka TikTok sina i-business page @Mshengu Fashion. So abantu uma bedinga nje ngabe ufuna ukuqala ibhizinisi, ngabe vele uyadayisa, udinga ngekusupply, kuningi nesikwenzayo, ama aprons, o 3 piece, wrap around skirts, ehamba nama apron akhona namaduku, kuningi nje. Ofuna ungibesa angithindi. Ngizomnika ngama prices amahle angamlimazi. Ngaphela si understand ukuthi mawuya lapha usuku usuvela usuye deep ephakethini. Yabo so fake ngizwelane nawe ukuthi okay njengoba befuna amaphinifa u30. All right. From 150 ake ngimphulele mhlambe ngingagcina ngize ngifika 100. You understand? Asisho nje ukuthi kuzoba 100. Asisho. Sengiyalinganisa ukuthi ngingagcina ngize ngifika 100. Depend ukuthi sinegotiate kanjani nomuntu. You understand? So yeah, those are my contact details. Nanokuthi ke professor mhlambe into ebesingayivezela abantu, I also do drug counseling. As I mentioned last time ukuthi sine organization esihlanganise njengabaluthi abalulamayo iRATIM, which is Recovering Addicts Training Motion, under slogan esithi a train to recovery. So ngenzeka ukuthi umuntu unengane ekhaya esanda kuphuma erehab, kungenzeka ukuthi unengane eserehab ezophuma, angamrefer kuthina sikwazi ukuthi ngoba inhloso yeRATIM is to run ama aftercare programs, ukuthi ke sisadinga insiza kusebenza noxhaso then they. But kona we getting there. Yabo nje last week bengade ngiyo cela i-contact yalapha ka City sidinga ukuthi sibe ne meeting nomphathi wakhona ukuthi uma kuzoba nama learnership abawakhiphayo, u-service provider bamnikeza i-contact yethu. U-service provider bazom-award ngaleyo learnership, bamnikeza i-contact yethu ukuthi before on your recruitment journey awuqale la kwi-RATIM ubothi abanabo yena abantu mhlambe abangafisa ukuba ingxenye yale program, ngabe agriculture, ngabe sewing, ngabe yini esuke ifundelwa ngaleso sikhathi, ukuze sazi ukuthi ama contact kam ngayo sithatha abafethu abangenzi lutho, because abafethu sifisa ukuthi babe nento abazoyenza until bakwazi ukuma ngeenyawo zabo zombili mfowethu, ngoba si understand ukuthi i-unemployment yenye yezinto yenza abafethu babone sebebuyele back emgaqweni. I-treatment abayithola emakhaya yenye yezinto yenza abafethu sebebuyele ubabone sebebuyele back emgaqweni. Yabo? Yeah. Ngabe ngiyanda manje ngizosuke ngidla isikhathi because uthina siyafana nabantwana baka-Israel abakhishwe eGibhithe. Ukukhishwa kwabo eGibhithe akubanga easy, sitha sabalandela isitha
saze sayongena nabo olwandle olubovu sabhujiswa asigcinanga lapha isitha angithi sagcina manje sesiba challenge ngey'namba abahlangabezana nazo so nathi siyafana no-Israel okhushulwe endlini yokugqila nokuhlupheka kwey'dakamizwa siyayisithi la sesi-clean khona ama-challenges esibhekana nawo uthola ukuthi asikhumbuze iGibhithe-ke manje ukuthi bekungcono eGibhithe bengingakhulunyelwa ukudla bekungcono eGibhithe mina bengingathethiswa mina bekungcono eGibhithe akekho umuntu obekhuluma kanje nami yabo so uthola umuntu usebuka inhlalo ukuthi ayivele ngathi lento engithi ngiyazama ukuyenza akekho umuntu oyibonayo yabo kusho ukuthi le ikhaya bevele nanokuthi iqiniso lemsulwa ke futhi ke abanye abantu eminye imindeni iyajabula labantu uma bekuma drugs because they benefit ezintweni zabo njengamafa enye iqiniso lelo professor elingewulizwe likhulunywa umuntu kunemindeni ejabulayo ukuthi uSipha usemgaqweni uma ngaSipha wafa washiya umuzi la ubiza uSipha mhlambe kwakunemoto ibiza uSipha mhlambe futhi kwakunemali ibiza uSipha abanye bamlande ngoba nakufuneka azosayina nele iphuma imali bamsasazele ngamaphoyisa usentshontshile usetheni vele uzobaleka ngeke phela uhlale bawuyiparo uyaza ubuzwa kahle awubuzwa nje kahle akushiya ukuthi awu manje ubukephi ntshontshwa lapho ubuzwa ngenduku vele yabo so makuthiwa ufuna abantu yabo mina u-anti ngiyayazi leyo nto eyenza kumina yabo ubaba mina unendle nandi sasibanga indlu kababa but ubaba ubesaphila ngaso sikhathi ngithi mangifikile anelezwe nje ukuthi ngintshontshiwe emzini othize agijima u-anti ayothi ungibonile mina engigqekeze lapha ngothi ngizwa kuthiwa hey bakufuna abantu balapha ndodende hayi kuthiwa ubonakele usazohlala shona phansi uyabaleka phela ngoba vele ngeke uphike awubuzwa kahle akuzothiwa awusawubona uyaphila ubanjwa ngesidlozana nje kube ngathi kushawa inyoka othi uqamba dumpotiyano usuvuma ngisho into obungayihlelanga yabo so abanye ke emndeni ke mfethu ithanda abafethu bela ngoba kunezinto ababenefithayo kuzona ezabo baningi phela osingaye bezinto abala eThekwini yabo baningi abafethu usazokuhlangana nje nabanye athi mina abafuna ngiyosayinela imali yabhaliswa ngami kodwa ngoba ngiyazi ukuthi bafuna ukidla yabo tsotha ulinda umuntu ukuthi usazama indlela ukuthi aqala azabe clean kodwa ke manje ngoba uma uyiphara noma ubhemiwunga uhleli uthembisa uyithembisa indijike ingenzeki ebusuku usabhemile uyakuthi hey okugcina namhlanje ekuseni uvuka usho arrost ukhohlwe lokugcina ade usho ebusuku ukhumbula usubhemile uphinde uthi hayi ngizobuye ngibone ngesonto elizayo lutho ngisho umuntu eseqalile ukuhamba ama interviews eapplication yase rehab ngoba mfethu luningi usizo professor labafethu abafuna ukuphuma ama drugs mhlambe abafethu labo nokuba hosta la mhlambe ezinye zezinto ongakubavezele zona ukuthi okay mawukuthi uthi uyathanda simple nayi Dennis Hale ayikude professor iDennis Hale eNewlands ibikade inembhede u5 each and every admission bikwazi ukuadmit abantu abawu5 waphuka lo5 waya ku3 waphuka lo3 waya ku1 yini isizathu abantu akade beyiswa lapha bebefike ba abscond kumuntu omunye athi use right yena useyahamba omunye adelele afuna ukushaya istaff aphahlaza amaplate ekitchen eyisathu ukudla kumbi ungasho kanjani imilo ongayidli ngisho kini ukadudla emgaqweni emgonyeni ukuthi imbi imkhubenzo wabafethu mabefika lapha mfethu uthi uyambona umuntu usehlaza ngalendlela utshela istaff ekitchen uthi hey mina ngidli lento lapha kuba nememo into ongayidli uyabuzwa yona ufika kubhalwe phansi kwenziwe imemo yakhe iswe ekitchen ukuthi mina sibani angudla ubhontshisi ukuze makupheka ubhontshisi uphakelwe wena ukhari wakhe eceleni you understand angisidli istambu ukuze makuphekwa istambu uphakelwe wena ukhari mhlambe nesinkwa noma kubeka uphuthu belikade liphekwe emini angithi lapha cha 6 meals a day umuntu okade edla kanye la nakhona esedla ishwami echithwa amaPakistan lapha afike lapha eyisele ukudla athi ukuhlaza kumbi inyama yakhona ikhala igazi mina I believe ukuthi mawusendaweni kanje eyokusiza ikhanda ubufaka phansi uthathe lento izele yabo ingawo ngeke ngithi rehab isebenza kumuntu ofuna imsebenzele you have to meet them halfway if you don't meet them halfway vele uzophuma uzogoduka yabo so yancipha ke lento yancipha wagcina sebekwazi ukuadmita 1
per admission. Mangithi per admission every Monday. Kuneyikhathi mhlambe after 3 months kuba ne-admission yama-females. So abafethu mayizimesele akaye Dennis Hill floor number 1 acele i-office lama social worker. Ozama nowendi lapha. Yes, ozama nowendi lapha. Yeah, they once told me ukuthi kadu lapha bengibuza ukuthi wabonana no prof ngangazi ngikubone ngaso sikhathi. Mina uzama nje was my referral social worker. Ujustice ke lo ka DSD uyena ositransportayo. Uzama mthasekho lapha. Use clinic. Yeah, umuntu oseluwendi. Kuseluwendi uzama wapronyothelwa to a clinic. Yeah. Uwendi naye wasekhushulelwe esikhondeni sazama. Ngithi usister Kate ubese move eJoburg. So they bakhuphuka wayese clinic waya kwesika sister Kate uzama waye clinic. So bathi nje basakhona khona lapha. So aphila lawo machera. Ayaphila kakhulu mfethu. So abafethu ke uyakwazi ukuya lapha mfethu ufike usho ukuthi hayi ngikhathele sengifuna usizo. Yabo? Nakhona besikade sinama groups session ebesiwarana lapha together nowendi. Nama student ke laba basuke benawo lapha. Siyira team. But siwamisile ngesimo sokubona ukuthi abafethu bebengasezi. Laba ke manje sebe applyile ngoba phela uba nama one-on-one session ne social worker uphinde uattende ama group session every Thursday ngo-10:30. Nakhona suke siyocija ngezinto ezilindeleke kuwena njengoba uya lapha. Phela awukwazi ukuthi ufuna ukuye kwi-marathon kodwa manje awazi ukuthi lapha kwi-comrade marathon ufune ungawaphuza amanzi amangaka ufune kuwaphuze ufune kuphuzeni ukuze ube ne-energy okuhamba indlela engaka ufune ukugqoka amateka kanjani yini ekufuna yabo yizo zonke izinto lezi umgijimi nomgijimi esuke lapha usukazi ukuthi hayi ngeke nje ngisuke ngiyogijima lejeni ngomacele ufuna ngithola ispova futhi esikanje kanje ngeke ngitholakale senginophuzo oludakayo emzimbeni wami yabo yizo zonke izinto so nathi sisuke siyokuphathisa ke lezo ikhala ukuthi what expected of you uma ufika lapha njengoba usulapha azi ukuthi uye ekhaya nekhaya linemithetho yakhona imithetho yakhona iyahlonishwa into elindeleke kuwena lapha i-cooperation ne-obedience ne-participation manginama groups phela participate mosokubaklaza mosokuthuka istaff awuyile kubangani sonke njengoba siyi-group of 15 sizela with one common goal kodwa the fact remains ukuthi we are not friends sizohlukana futhi mase siphuma ngegate on our last day abanye bethu ngeke bafike nakulowo last day bazohambe bekhasha thothi ngicina sen grade no 8 nani ngade no 16 mhlawumbe nani ngade no 20 ngesimo sokuthi balebele bephuma ngeinkinga ezihlukene abanye bayaziphumela abanye bayeqa abanye bayeyisa aqoshwe umunye abanjwe ne-drug umunye usebhema insangu njengoba ngisho ukuthi indawo esendelene nabantu so ufuna uyigade wena lapha ngiyayithi mina it's a I program not we lapha usho ukuthi we uzikhulumela wena ngisho istaff siyaqondisa nje mawuthi hayi thina we tired so wait ithi I'm tired ngoba this it's about you eyakho labo ungabafaki thina sibheke wena ngoba on a evaluation day uzobuwedwa lapha phambi kwama social worker boardroom yabo sekuthiwa right i-evaluation yethu siyithola ngawe uthi uyabuka mhlawumbe i-less than 50% awuyiphethe kahle uyeyisa ukolozela istaff isendlini awuclean unamanga ayijela ndlela abakubuka ngayo ukuthi usazobuya and they tell you ukuthi ayithina sibona usazobuya sibona ungakayimiseli and abantu they are good at that bakutshela wena nje uyabuya no mfethu isidla amaningi esakeni lena bedlodle no perfect khanda kamenza indaba le nto memeza athi yakhalela ukuthi igula lika Jamal lichithekile bafowethu mawukuthi kunezinye izinto ofisa ukuyibuza umfowethu ungaxhumana naye ocingweni lakhe kakhulu kodwa ngifuna abafowethu abantu abafuna ukusupport umfowethu bemlekelele emsebenzini wakhe ukuze ibhizinisi likhule nithi sizoyenza umsebenzi omuhle kakhulu yokuthi iphume ezidakamizweni bese kuthi ukuphanda ebikwenze ezidakamizweni ingaphumi kukho okuyikona manje sekumsebenzelayo ukuthi ashintshe impilo yakhe ibe lesimo esiyisona namhlanje nokudila ke nabafowethu abasezidakamizweni ukuzama ukulekelela abazali konke njengoba nimbone lapha futhi namhlanje nithi akabuye siyabonga kakhulu umfowethu engathi uNkulunkulu angakugcina njalo ukuze kwazi ukuthi kusizakala abantu abaningi nezinto eziningi esikhuluma behind the scenes esifisayo ukuzenza ukuze sikwazi ukulekelela
lesizwe Yes, ngenkinga ebhekene naso yezidakamizwa. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sabho umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele How I Ended Up in Drugs, okuyingosi engaphansi kwaSitebele MPTV1, lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngohambo lwempilo yabo. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Namhlanje silethe indoda okuyiyona eyahlula uSathane eGolgotha, yayinqoba izidakamizwa. Ingakho ke silana naye ukuzovula abantu amehlo, abazali, amalungu omphakathi, amalungu emndeni anezingane ezisezidakamizweni asebelahla ithemba ngabantwana babo. Kodwa namuhla uzothi kuyenzeka, uyakwazi ukuthi mawuzimisele ngempela uphuma, njengoba umuzwe echaza ukuthi ngisho ukuthi use rehab ibehavior yakhe iyona ecountayo ukuthi ngempela mawuphuma la rehab uzokwazi ukuphuma ubhekane nokungabuyela ezidakamizweni noma uyabuya, njengoba besho ke bethi hayi wena eminyango yojika uyabuya if usaziphethe kanje, njengoba besho futhi ukuthi i-lifestyle awukwazi ukuphuma ezidakamizweni uphinde uqhubeke uhambe noMabura. Impilo yakho kumele ishintshe nje. Yes. Caca ukuthi oMabura usubingelelana nabo obudlula, usunabangani abasha okuzokwazi ukuthi lokho kugcine ungabuyeli ey'ndaweni ey'bhedayo. Siyacela ucindezele subscribe button, ucindezele nebheli okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqezwa ocingweni lakho, uzothi uma ungena phakathi uyobe ususitholela isiqephu sangalolu suku. Ngakho-ke sangincenga.